ngoba mkhulu ongakithi kunayo yonke force esezweni. Angibonge igama lika Jesu. There is no gate shezi engama phambi kwethu uma inkosi yenkazimulo sesiasharisha in. Angibonge igama lika Jesu. Abafowethu umgcini iboshwa ngithi angayifakazela lento ukuthi when Paul and Silas were just worshiping, angibonge igama lika Jesu, ngicabanga ukuthi ikhiye zazi kuyena ephaketheni njengomuntu owayegada iboshwa, kodwa when God esezongena ngoba uyadwela kwindumiso yabantwana bakhe, wayezizele indumisweni uNkulunkulu, kwasho ukuthi nature yakhe akafiki kuvuliwe ashiye kuvuliwe, uyavula bese ngabikhona umuntu okwazi ukusithinta nje isiqaphe sike sathintwa usimakade. Angibonge igama lika Jesu, futhi akashiyi akafiki la kuvalwe khona abese eshiya kunjalo, uyavula abese ngabikhona onamandla okusivale sivulwe uye. Now maye phaphama umgcini iboshwa ke understand ukuthi these guys babuye baphume kubeni iboshwa, abafowethu bangena kwi role yokuba ma-ushers, kodwa banga-asharishi nje noma ubani, ba-asharisha the King of Glory into the sanctuary. Ngiyabathanda labazalwane mampili, they converted ijele laba yi-sanctuary kaSimaka. Abafowethu angibonge igama lika Jesu, akudinganga ukuthi baye esontweni ukuze indawo abakuyo iconvertwe ukuba yamukele receive the glory of God. They converted the very prison. uNkulunkulu ke who is omniscient, omnipresent, was step out ngoba ukudla kwakhe kuyindumiso, ethi nje uzoyidlela indumiso. Kwasho ukuthi laba abantu abadumisayo, they are behind the closed doors and God had to keep those doors. Maye phaphama uphaphamele icaphe ivuliwe kodwa ikhiye zikiyele. Molweni angisazi isimo sakho sithini, kodwa mina bengizothi awuthi kulifasa kancane leli bhawodi lendumiso. Kukhona amaculo endumiso esiwafunde ngoba kusha ama-artist awabhala ngoba enomqondo we-entertainment ekhanda, kodwa kukhona iculo lendumiso elehelakho elivuswa isimo odabula kuso. Sanibonani bazalwane, elingazange lizwiwe ndawo, elithi malehla lona uzwe kusukuma iorchestra yasezulwini ilivuma ungakazi ulizwe ndawo, uzwe ukuthi yahlangana iband yasezulwini ihlanganisa iculo that ushers in the King of Glory. Molweni esimweni sakho awuvele nje ube uasha ugqokeza ama-asha and do not usher us. Angithi obhalayo kwincwadi yamaHebheru ubhala into ethi masiya kuye sihlanganyela with the church of the firstborns. Sanibonani bazalwane, abantu belungelo, abantu befa. Molweni bazalwane, abantu be-inheritance, abantu abanikezwe authority ye decision making. There are times it does not matter ukuthi uzalwa ophakathi nendawo ekhaya noma ungosekugcineni, kodwa mawuke wangena kuleli bandla ungena ebandleni lama firstborns. Angibonge igama lika Jesu bese kuthi i-authority that is given to the firstborn to automatically it transfereke kuwe. Angibonge igama lika Jesu. Kube khona ama forces nje abonakala power phambi kwakho, kube khona ama forces abonakala abanye bethu bafowethu badlule intweni engathi i-rejection. Akuyona i-rejection, it's just that the anointing over your life is too great for a small cage that you are trying to squeeze yourself. Angithi wena ufuna lento eyi sense of belonging. Asi understand any identity bazalwane before we cry. Some of the pain eyokukhiphela kwi-destiny yakho wena ukhalisa ukuthi ufuna ukuncenga khona la kwi-cage. Angibonge igama lika Jesu kuze kulunge uzofithe kwi-cage. Hallelujah. Fly high, go to other eagles. Molweni. Hallelujah.
Go to other eagles where you will stretch forth your wings. Ungasaphaphazeliso ukusaba umoya kodwa kufanele wathi nje stretch forth and allow the wind to carry you. Alibonga igama lika Jesu. The wind that once was your storm, allow it. Now soda above it, allow it ukuba ikhuphulele ngaphezulu. Uthi mawubuka ezantsi ubone ukuthi hey madoda ziyasha, ihlahla ziyalala kodwa where I am Sivuka nisidle ngoba uhambo oluphambi kwethu lukhulu kakhulu. Ngithanda lento shezethi uElijah lithi iBhayibheli uhlobo lesinkwa asinikezwa lalibhakwe ematshini. Bafowethu the type of baker that baked the bread elungiswa uNkulunkulu elungisela uElijah understanding uhambo Elijah enalo yayingeke ibhakwe kwi-normal oven. Hawu Nkosi yami, khona izinto ezonakalela abantu ababehleli ngaleso sikhathi ngoba kwafanele ilanga libalele kakhulu, abanye bagcine bengakwazi ukusurvive kanti kubhakwa nje isinkwa somuntu oye. Hawu bafowethu, kunezikhathi bazalwane la khona kuze kuthiwa ngeke khona izinto zenzayo wena kanti uNkulunkulu balelisa ilanga nje kuze kushisa amatshe abhaka isinkwa esilungi kusesikulungiselela uhambo. Ngicela sifunde bazalwane, ngihlale phansi. uRuth chapter number 2. Ela ongifundelayo ngokusizulu abe khona kuleyo nto. Verse number 14. Ruth chapter number 2, verse number 14. Dr. Makai uzofunda ngesiZulu. Okay. At mealtime, Boaz called to her, "Come over here and help yourself to some food. You can dip your bread in the sour wine." So she ate with his harvesters, and Boaz gave her some roasted grains to eat. She ate all she wanted and still had some left over. Thank you. Ruth chapter 2 verse 14. Ngesikhathi sekudliwa uBoaz wathi kuye, "Woza lapha uzokudla isinkwa." Angizwakalini. Angiqale phansi ke i-online. Belingcono izwi lami kunani. Okay. Ngesikhathi sekudliwa uBoaz wathi kuye, "Woza lapha uzodla isinkwa ucobhoze ucezu lwakho ewayinini elitshodile." Wahlala eduze kwabavuni, wamnika utshwele, wadla wasutha kwaze kwasala. Thank you so much, Doctor. God bless you. God bless you, Tanam. At meal time. Isikhathi kenza ukudla kube khona. Kodwa isikhathi sakho. Yeah. Ungakabi sona noma ungabi naso. Futhi singayisho into ethini. Ukudla noma yinini kuyawonakalisa umzimba. Khona nongangizwa. Bakhona nesabhala ngabo lamaphepha wathi high grade. Ngithi mina ukudla kungakabi sona isikhathi kuyawonakalisa umzimba. Ukudla kungakabi sona isikhathi. Hallelujah. Hallelujah. Kudalela inkinga labo abalinde isikhathi. Ngamanye amazwi, it does not only affect you, it also affects those around you. Ukudla
kungakabi sona isikhathi affects the health ayi yakho kuphela ngoba kukhona uthi angabuka wena abesefuna ukudla kanti udla that is not meant for their dietary need at that particular time. At meal time, Boaz invited Ruth. Alibonga igama lika Jesu. Arise and eat. That's an appointed time. Alibonga igama lika Jesu. Uma umoya ngcwele esibizele entweni ethi asidle, akathi asidle ukuze sizi entertain, kodwa uthi asidle ngoba ubone wasinga ubude nobubanzi bohambo wesethi abantu abazo survive kulokhu abantu abadlile. Sanibonani bazalwane. Alright, asiphuthume kulo sisi esimaziyo. One, she was a foreigner. KwaJuda. Alibonga igama lika Jesu. Mayifika ufika nestigma sokuba iforeigner. Alibonga igama lenkosi. Kodwa ukulandwa yicebo lika Simakade ngoba siyamncoma uRuth, not understanding ukuthi uRuth was responding to the eternal plan kaNkulunkulu awafowethu. Angithi phela udaba lwabezizwe mawufunda iBhayibheli ukuthi uNehemiah chapter number 13 udeclare into ethi abakaMowabi abayungena ebandleni lika Jehova. Ngibuza into ethi kazi uNaomi wayengayazi lonto ma. Yes Lord. uRuth ethi your God shall be my God, your people shall be my people. Unawo wathule mdala azi ukuthi lo muntu is a Moabite and ama-Moabites are not supposed to be kwinhlangano kaNkulunkulu. Yayizwa lento efuna uDr Makhaya uthi uDr Makhaya ma emmema uBoaz uhlale eduze kwama-harvesters. Can I say this? The reason why the church is dwindling today, it is because all of us we are on churching, if there is such a word. We are on churching. There are no more harvesters. And the fishermen, lama trades aphelile manje. Sonke sifuna ukolona. Akubonga igama lika Jesu. Ngoba into esibambile sibanjwe ispirit of greatness. And the question is, sizoba great kuba ani? Kanti what determines the greatness, bazalwane? Jesus. Sisafunda ukuthakasha futhi. Sifuna baba khulu. Ngoba makubonakala ukuthi untokozo uvimbe esangweni lokuthi ngirecognizewe ngcono phela ke asuke yena ngoba into esilwela yi-greatness and we are all introduced with big titles but we have nothing to deliver behind those titles. That's my problem, bafowethu. Molweni. Hallelujah. Hallelujah. I'm saying bakhona abanye kithi ababizelwe ukuba ma-harvest. And sometimes ngazi mangangishela la endlini lento noma ngangishela kwenye indawo kodwa ikhona into ethi when an eagle sayifuna ukuthi abantwana bayo bafunda ukufly, angithi i-nest ye-eagle yakhelwa phezu kwameva on purpose, ne?
Yes, bisiwacover, iwacover ngama-feathers nakho konke ukuze kube comfortable. Kodwa leyo comfort zone yesikhashana, mayisibona ukuthi bakhule ngokwenene, iyaqala iqhwande lezi zinto ebekade ziyi-comfortable ukuze expose ameva, ukuze abantu bangasakwazi ukuma, ngoba ngesikhathi ameva ehlaba fanele baphumele ngaphandle. Ezibephuma bathi bayandiza beseduzane ukubasupporta, azabona ukuthi they can fly on their own. Some of us are stupid ngoba sihluphekile. uNkulunkulu ususa nje ama-feathers phezu kwameva so that we fly. Hayi Jesu. Alibonge igama likaJesu. Hallelujah. Sibonga uNkulunkulu bazalwane ukuthi uthe usinikeza umoya ongcwele, ngoba umoya ongcwele kuthi ma kwenzeka kustamblisheka abeseyangithwala. Alibonge igama likaJesu. Bahlabelela abazalwane bathi wongithwala mhlobo wami, wongithwala. Ngamanye amazwi mangiphumela ngaphandle izimo zingishaya, ubongithwala. At meal time. At meal time. Remember, into kaRuth wayesebenze kusukela ekuseni. Angibonge igama lenkosi. uNkulunkulu uyayenza inconvenience ukuze kube khona umuntu ozobenefita ntokozo nge-inconvenience yayo. Uelimeleki nonawo Mahalo noKhiliyo baxakwa kushoda kwesinkwa emzini wesinkwa baphume eBethlehem. Mina angimazi uElimeleki noma umlando wayengawufundanga yena. Hayi ngakho yini ezinye indawo nje ayengasaye kuzo kunokuthi aye kwaMowabi. Kodwa inconvenience kanawo uyamuzwa imayise buya bethi nangu Naomi athi yena ningangibizi ngalokho ngoba God has dealt bitterly with me. Kodwa her inconvenience was a way kaNkulunkulu of bringing the Gentiles into the body. Okay, angikhuluma lento ethi uElijah kuthiwa kadle abesenikezwa isinto esibhaliwe sibhakwe ematsheni. Ikhona into eyayikhuluma la kulento ethi Elijah on your own uzoshaya ikhathi endleleni la manje ezophela khona ufuna ukuyeka. Amazi bangaka abayeka njengami. Mina ngiyayeka njalo ebusuku ngivuke kuseni ke kodwa ngivuke kuvuma kodwa njalo nje ebusuku ngiyayeka. Phela ngazi namhlanje mina ngiyaqinisela futhi mhlamba kubuhlungu njengokwami. Kodwa njalo nje ebusuku siyahlukana nje mthetho yazini. Phela mina ngangasho lutho kuwe. Nasekuseni ngo3 ngibuye ngitshela bengisami kulokho njalo kwayizolo. Kodwa mangeke ngawabeka ngayibeka inyawo phansi. Now isizathu esenza ukuthi uElijah kadle isikwa. Ilento ethi isikwa saziwa ngeresilience. Sanibonani bazalwane. Hallelujah. Ngithina ngiphume phasi ngeni. Isinkwa le sesikhulume kuJohn chapter number 6 wathi okhokho beni badla imane ehlane bafa kodwa mina ngiyisinkwa sokuphila esehlezulwini. Sathi mfana kithi uIsaiah uthi yayishayiwe sathi ilahliwe uNkulunkulu kodwa mayifika siphakama isiphambano. Ethi Father uhambo lona lisaqhubeka. Forgive them for they know not what they are doing. Ngabe umuntu odla isinkwa akadliwa yigrudge unnecessary. Sanibonani bazalwane. Sixolela sinesixoliso uzucabanga ukuthi ngeke ukwala lento yakhe. Akuxolisi thina mama wethu. Kuvela kuqubuka isinkwa phakathi kimi.
Sizohlangana nasithatha sami ngitshela ukuthi ungenzeni uphile. Uzuyithenga mfana mithi. Uzobona senguma nophini. Ngingamhako emabomu. Alibonge igama likaJesu. Inkinga lento yesinkwa bafowethu ngoba sidetermine ama terms okuphila kwami. Ngithi ngifuna ukuphila ngenye indlela. Sona nje kodwa uNkulunkulu singene nemvubelo sanibonani bazalwane sifike sivubele yonke into engaphakathiwa size sivubele nolimo fuzo lwakithi sivele nje silivubele kutholakala umuntu osefuze yena ngithi khona lomhlabelele othi mina siye hlulela owethu sasindawo yakho sithembe wena kwabafowethu sanibonani todlisi kuya acknowledge ukuthi on my own I can't make it. Alibonge igama likaJesu. Now Ruth ubwazi uthi isikhathi sokudla woza ngikunikeze isinkwa. Hawu kodwa angithi manje kulungiswa udaba lukaRuth lokuba iforeigner lokuba istranger kwaIsrael. Indlela okufanele angene ngayo ngoba ufanele zo introducewa kwi lineage yesinkwa. Bafowethu kufanele azo introducewa kwi lineage yesinkwa at least noma ubuzwe bungavumi kodwa ukudla kudlile. My God. My God. Alibonge igama lenkosi. Udla akudlile at meal time. Wayithatha uBowazi incrucifixion wayiqedela. Wathi uthatha isinkwa usitophoze ewayinini elinjani dokotela? Entshonzini. Linjani maselithodile bafethu? Limuncane. Selonakele. Alibonge igama likaJesu. Hallelujah. Angibhalele into. Hawo kodwa. Angibhalele into. Noma ibhalwa uDavid. uDavid ubhala into ethi a stone rejected by the builders. Angithi maselithodile wayini kusho ukuthi seli off. It is subject to rejection. Kodwa uBowazi is inviting uRuth to partake kulezi zinto that have been rejected by men. Uthi wena uzothatha isinkwa usitobhoze ewayinini eselidala eseli-expire. It is not everyone's favorite ngoba abayazi imfihlo. I'm saying that song noma ibhalwa uDavid kodwa ibhalwa uma kaDavid. Sanibonani bazalwane. David ohlabelela leyo nto eyihlabelela ngosuku la kwagcotshwa khona uDavid sebezanyiwe bonke abafana bala ekhaya. Angithi baba wakho umphilile yena uma sebezanyiwe sekubuza ngekho yini omunye wathi ukhona ukuthi nje usezimvweni mncane wathi walethani yena waqala wahlabelela usisi
ehlabelela into ethi sengiphile ehlazweni for years la ekhaya kuthiwa ngaphinga. Look at what God is actually doing. The stone that was rejected here yilona eselaba inhloko yeguma. Anjengole ukuthi qedwa la ekhaya umntathule. Amen. Ngibonga igama lenkosi. Ruth, ngizwile nawe usho njalo emavesini angenhle. Uthi ngizwile ngama sacrifices owenzile. Uthi wena ushiwihlo, washiya inyoko. Wabuye washiya abantu bakho. Wakhetha ukuhamba noRuth. Lentombazane iyenza kanjani into okuhamba nenkosikazi eyafika inendoda namadodana? Iphinde nezweni eyathi ngahamba kulo yafika yalahlekelwa yiyona yonke enye. Mayisithi yaphindela kulo isihamba naye. uNkulunkulu when he handpicks you, you make decisions. So inza ungayiphathi nje lento wena ngane ukuze ngishmayezela abantu laba. Alibonga igama lika Jesu. Hallelujah. Now when God handpicks you from your background, decisions othi mawathatha uyahlanya lona akekho nje umuntu osoba ekhaya noma vele athatha ama decisions kanjani nakuseyimi ngibanjwe ngesihluthi ngiresponde esandleni esingibambe ngesihluthi esingithathisa ama decisions ngiwathatha inyawo seyihenekile ngoba akuseyona yami ibalance esebenzayo. Ruth ubukusoma soba sensi zakho bengekho ngazi nami kwenzekeni. I found myself ngenzi commitment. Your God shall be my Bible. You are a Moabite nje wena. Hayi ngabsamkhumbuza leyo nto and your people shall be nasisi angisenayo mina indodana engakanisela ngayo ungayikhathazi ngaleyo nto. Your people mina ngikuzwile mina uthandaza ebusuku. Uthandaza kuNkulunkulu ongaziwayo kwamoya. Alibonga igama lika Jesu. Ngathi uthi noma isiko siphelile eBethlehem kodwa ngicela ukuhamba nawe. Sesawubona phambili mfana kithi ukuthi sihlanganisa senza. Kanti maye ngena ngesango ukhona umhleki. There is a Boaz at mealtime who is ready to invite her. Uthi ke ngesikhathi sokudla woza. God has prepared a savior, a redeemer for you. Noma kusenje manje. Noma kumnyama kanjena manje. Noma kungahlangani lutho njengamanje. But God has prepared a redeemer for you who is inviting you at the right time and will position you correctly. Lithi Bible wamhlalisa with the harvesters. Ngathi uRuth ubanjiswa le prophecy ethi kuMaria uyokhulelwa uzala indodana uyiqamba igama lokuthi uJesu ngoba uyena uyosindisa abantu ezokwenza. Ngathi bayamxoxela ama harvesters ukuthi lapha ke mangabe sivuna singabantu abavunayo bese kuyokwenziwa isinkwa kodwa there is a better bread than this one. Sicela wedlule kulesi ngoba lesi siyadlula, lesi siya expire. Ukhona esinikezana ukuphila okuphakade okuthi lapha amandla phela khona ubonakala uvuka. Uthi ngokula elamsindisi
kungekho onyakazayo wena lindi invitation at meal time ungayirobhi yidla wesuthe ngoba uyo oqubula umhlabe ziyashaya ikhathi la umhlabelela ngithi u110 emacilongweni uthi uthi inhlupheko ziyalithulisa sikuthulisa nevoice mfowethu ngathi mawuya kuma auditions ufike uphume emagqabini alibonga igama lika Jesu caca ukuthi there is a voice but there is no song. Ubayeke baphume bahambe yes bahamba uqala ubeka ibhodo lerice asho lo mhlabelela asho ngaphakathi uye bavini usuhlehla usiyofuna okungaayini alibonga igama lenkosi uhlale ngasemnyango ngoba when the meal time knocks you've got to be around the table where the meal is served. Alibonga igama lika Jesu mhlawumbe inphuthela iworship molweni inphuthela imnikelo kodwa when it's the time for the meal ngibonakala sengihleli kubona umzukulu omncane athi awukoko ufikeni abuya azotshela unina athi ugogo ukhona ulapha emuva kuthiwe akekho ugogo usale ekhaya athi ngempela ugogo ukhona ufikile bacabanga abantu ukuthi ufike kanjani nomuntu esimshiye efaka iphinifa enziwashi sekusho into ethi ngizokulandela umsindisi wena owakhitika kwakhuluma ukudla engidlile vuka udle ngoba lolu hambo luselude. Who are persecuting the prophets? They persecute them and they kill them. Begin. Ehleli ngaphansi kwesihlahla sonwele elayithi uNkulunkulu iphelile abaprofile bafowethu. Aphelile abaprofeti. Ma wakhulela emakhaya uzosazi isihlahla sonwele sifishane. Sinamagatsha asakazekile. Lento ethi wawungekho nomthunzi serious aye uhlalele kwathi wayebanjwe ngedepression ethi angisazi ngenze njani. Ukhona amavesi athi enough is enough. Sengithwale sekwanele uNkulunkulu sake usungithatha nami. Akubonge igama lenkosi ukuthi uNkulunkulu obona uhambo balungile basalile ukuhamba nabo kodwa wena ngisenohambo nawe sisaqhubeka sinawe ngoba kusafanele uyoma ume nabaprofeti bakaBhali bona besaphelele wena uyadingeka kudingeka isinkwa la uNkulunkulu ufunda uMalaki chapter number 10 chapter number 1 uverse 10 umfundo ekhaya uthi engathi kungakhona umuntu ozosivalela icala ukuze abapriest bangabaselizi angathi hayi ukuthi kuzoshiwo kuthiwe sibahla usuku mabandluvale isicala usho ukuthi kufuneka umuntu la osendlini obonayo ukuthi inkinga khona ukuthi umlilo uyafisha inkinga khona isicabhe sivuliwe asukume engatshelwanga ngoba isinkwa sibuyisa iorder endlini angithi isinkwa sibalansisa ukucabanga umuntu osuthu uyarizina bazalwane. Sine problem emabandleni these days yabantu abangaphatheka abanomsindo ngoba balambile. Now
at mealtime. Uboaz, when you are a foreigner, you are a stranger. Kodwa you are going to benefit. Wonke ama benefits enzelwa abantu like amasidli sisodwa uNkulunkulu. Masidli sisodwa. Wostophoza. Noma ustophoza kwi-stale wine, kwi-sour vinegar, it does not matter ngoba ayiyona lento oyicabangiyo. Amandla ayatholwa bafowethu, amandla ayatholwa kusona isimo. Hallelujah. Mina bengizothi kusazokwenziwa konke okwenziwayo. Sit down and have your fair share. Don't get out of that door. Uma ungusuthile umcelo samuntu. uNkulunkulu Jacobe, there was a time la bambana khona noNkulunkulu. Wawuyena wasebenza ama terms kaJacobe manini bafowethu. Wasebenza ama terms kaJacobe. Wathi Jacobe, uNkulunkulu hlezi ukwenza ukulungela. Namhlanje awama ama terms asebenzayo. I won't let you go. Awufowethu. Uyenzeka kanti umuntu abe kwi-position la embambe ngobhongwana uSimakade ethi uNkulunkulu, I won't let you go until you meet my demand. Sebenza amandla kaNkulunkulu wambamba elipsini alibonke igama likaJesu. Kwenilodwa nje walithi hips kwasekuyenzeka. Alibonke igama likaJesu. Uma udle kahle uyenza angithi uMoses edlile uthi uNkulunkulu Moses ngiyasiqeda lesizwe uthi nakanye mina kanti yobe ngi-excited ngikhwisha ngomlenze owodwa nanguNkulunkulu engikhetha ethi sekuyoba inzalo yami eyoba isizwe sakho uthi uNkulunkulu awukwazi ukushintsha umqondo manje kusebenza ama terms wathi wena lenzalo kaAbraham akuyona ke ekaMoses awukwazi ukushintsha manje awukwazi ukushintsha ehlala Lutho wena uNkulunkulu wena ukwazi ukuthi bazokwenza njena but that does not change them. Lento sizomangaba futhi sime ngezingane zethu zidakiwe. Zidakiwe. Alibonke igama likaJesu. Wangiphayela umazi ukuthi uzobuya adla ama-drugs, uzobuya adakwe. Uzobuya ntshontshe imoto ayinqubuze. Abuye sehamba ngeinyawo. Wena wawumazi kodwa yena ke ngiqhubeka ngimletha kuwe futhi mina ngibona isidakwa. I see your servant. Awukwazi nje awukwazi ukujikela awukwazi ehlane kaNkulunkulu awukwazi ukujika. We can go back to the drawing board mawuthanda kodwa laba ngeke ubaqede ngoba uthi uthembe mina. My assignment is very clear. Bafowethu sivume izimo esibhekana nazo zifuna ukushintsha iassignment. Don't get excited ngerace yomunye umuntu. Stick to your race. Mawubizwe as an intercessor. Noma mamtshele bangathi mabe maphambili ubone ngathi kuyalunga. Akumzabalazo. Stick to your lane. Shall be well. Sanibona bazalwa at meal time. Stick to the harvesters. Ukhona iverse Dr. Makhaya la ekhuluma khona ngento ethi wothi mawomile. Khona ku Yes. Ubothi nje mawomile. Ungayi emfuleni. Ungayi kude. Phuza kuwo lawa alungiswe abavuni. Alibonke igama lenkosi. Cela ukumemezela into bazalwane. Hallelujah. Ethi khona indawo emthi benokhulu ebukhosini uNkulunkulu
Leli verse olishoyo Bishop Jele liku verse 9 chapter 2 verse 9. Yes. Ngicela ukuqala ku8 ukuze lizwakale kahle. uBoaz wayesethi kuRuth, lalela lapha ndodakazi yami. Ungayi ukuyokhothoza kwenye insimi. Futhi ungasuki lapha. Sondelana nezincekukazi zami. Uverse 9 abesethi amehlo akho awanamathele ensimini ezivunayo. Ngibadonse ngendlebe abafana ukuthi bangakuthinti. Uma womile ubokuya ezitsheni uphuze la lokho okukhiwe abafana. Ngizwa ngekhalela ndikushumayela nawe. Mina manje. Yes. Ngithi nje ukhethwa nalo. Yes. Amen. Amen. Ngiyamukela. Mfowethu. So there are other gleaning fields. Yeah. But they do not have Boaz or keep my instruction to the boys. Yeah. uNkulunkulu asiyekeni manje ayefana anebhali wonke. Yeah. Futhi mhlambe makhulu kunala. Yeah. Problem awanayo Boaz. Zenza ni favor ke namathela kule enoBoaz. uBoaz also keep instruction eyintweni ezokudisturba. Hallelujah. Awuzwanga yini uma usathane ekhuluma noNkulunkulu ekhuluma ngodaba lika Job? Bavumelana besemcela uJob amhande over. Alibonga igama lika Jesu. Uma amadimoni ethi ayamqeda ngoba wayene condition ethi wonguyisa kimi. Ungenza konke okunye ungawuthinti umphefumulo wakhe. So wabamba umhlangano sathana namadimoni bafana sizombamba uJob kodwa nongenzela into. uNkulunkulu wakhe umfuna ephila. Ayethi ayamgojela uJob. Asuku sathana ngizomlimaza mina. Angikwazi ukuyobhekana noNkulunkulu wakhe esefile ngoba ngethembisa ukuthi njengoba ngimcela ngizombuyisa ephila. I'm saying there are other gleaning fields. Yeah. Kodwa iproblem awanaye uBoaz. uBoaz onamandla phezulu kwabafana. Okwazi ukuthi bafana ngiyabona amandleni kodwa ningayithinti le ntombazana. Iforeigner ningayithinti kodwa ayaziwa lapha kwaIsrael kodwa ningayithinti. Yikho ethi ke mawo umini. Ngeke kube nankinga. Bafana bayalazi into abayo. You've been introduced to all the authorities. Alibonga igama lika Jesu. Hallelujah. Uma ke ukhuluma ngokukhothoza sengiyavala bafowethu. Le nto yokukhothoza ithi kukhona abantu abahamba phambili. Yeah. Abenza the actual harvesting. Bese kuthi due to i-oversight ne-pressure yomsebenzi nomyalo engicabanga ukuthi lapha ku Leviticus chapter 19 mangaphazama kulungile sobuye sobona uthi man khothoza anoshiya deliberately nishiyele umfelokazi nishiyele intandane. So njalo abakhothozayo bebelithatha isaka begcwele ithemba elithi kudlulile abavuni lana kodwa ngoba bayaliwe ukuthi aboshiya iremnant bayishiyele thina sizoya ngethemba abuye umfelokazi nentandane isaka lakhe ligcwele. Alibonga igama lika Jesu. Ngicela ukwenza le declaration bantu besifazana abahlangane ku his will. You are called as gleaners of these last days. Khona basalile bafowethu. Molweni. Khona basalile. Abanye basale kwi wave ye revival. Abanye basala kwi wave yemimoya. Ngoba almost everyone on a desire of being great, whether a South African or a non-South African, unento ethi angehlele lapha eNingizimu Afrika ngifike ngiqala iministry ngoba laba bantu bayilambela imiracle kaNkulunkulu.
Alibonga igama lika Jesu. Khona labasinde lapho khona iremnant khona insali. You are called for such a time as this ukuba kuvuka his will ukuze abe ayokhothoza emva kwabavuna banamandla abadumile asebeke bama kwanyakaza umhlaba uNkulunkulu wethembe nina ukuthi laba basalile ngaleso sikhathi sebeyotholwa yini anomsiza webantu abakhothozayo. Open your eyes. Lentithi sicheka na kwinhlanga ezomile ukuthi alukho yini okusalile esingakuthola. Ngizwe uDavide ekhothoza kokugcina ethi ukhona inosele endlini kaSaul ukuba ngimenzele umusa ngenxa kaJonathan. We are called his will ukuba sizokhothoza sikhothozela ikingdom kaNkulunkulu. Abasanda sami your prayers mawuya kuNkulunkulu nili ungagcini ngathi usibonana ake umcela uNkulunkulu ukuthelulele isandla sakhe somusa kulabo abasale ensimini kaSimakade zomemezela 8 minute time Boaz invited Ruth. May God bless you.